Zingamaphesenti angamashumi ayisishagalolunye izikole zamabanga aphansi eGauteng ezisezingeni eligculisayo. Lokhu kuphume embikweni ngezikole zamabanga aphansi okhishwe uMnyango wezemfundo eGauteng. Isifundazwe sithi sehlile nesibalo sabafundi abaphinda amaGrade. Zingaphezulu kwenkulungwane izikole zamabanga aphansi eGauteng ezinabafundi abangaphezulu kwesigidi namakhulu ayisithupha. uGrade 1 iwona nesibalo esiphezulu sabafundi ababhalisayo kanye nesibalo esiphezulu sabafundi abaphinda iGrade. eGauteng izikole zamabanga aphansi zithathwa njengezingenamali ezingenzi kahle kakhulu nezenza kahle. Kwenziwe ukuhlolwa khona ezikoleni. Kusukela ngo-2019 kuze kube u-2020 zenze kanje izikole zamabanga aphansi. Amaphesenti angamashumi amathathu nesishiyagalombili ezikole zamabanga aphansi esifundazweni eziqagulwe njengezenza kahle kakhulu ngalonyaka, lesibalo sikhuphuke ngo-90.8 wamaphesenti. Isibalo sezikole eziqagulwe njengezingenzi kahle kakhulu sehle ngo-1.9 kanye no-0.9 wamaphesenti futhi ezingekho. Inyunyana isathu ithi ngesikhathi imiphumela ingaba iqiniso kodwa kudingeka ukuba ichazwe kabanzi ukuze abantu bayiqonde. The results can be true, they need to be contextualized so that we begin to understand how they are able to talk to each other from grade to grade, phase to phase. So when you look at the numeracy at grade 1, grade 2 or foundation phase, clearly the performance there, it's a true reflection. However, as you proceed with the other grades, there is something that we have got to fix there in terms of how portable those skills that the learners have learned. Nakuba izikole zamabanga aphansi ziphasa kahle kakhulu ezibalweni nasesingesini, kepha abafundi uma sebekwa grade 8 kuyehla kuziphasa lezi zifundo. Izibalo zehle ngamaphesenti angu-95 ku grade 6 zafinyelela emaphesentini angu-45 ku grade 8.